bazalwane egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. Glory be unto the living God. Amen. Bazalwane bami, angithathele ithuba ngibingelele kwinina. Sibonga ukufika kwenu. Hallelujah. Siyabonga Baba uNkulunkulu ukuthi once again namhlanje inkosi isivulele umnyango ukuba sizoba kuyona le ndawo sizophakamisa elakhe igama ngaphezulu kwamagama onke. Sisho sithi alikho elinjengelakhe. Hallelujah. Alikho elihle elifana nalo, alikho elinikezwe ebantwini ukuba basinde ngalo ngaphandle kwegama lenkosi. Hallelujah. Amen. Athohlabelelayo abayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Uyasho ubani akabonga Jesu. Siyabonga bazalwane abasibukela live ku Facebook ngelihle igama lenkosi. Kwaba inkosi ngaqhubeka ibenze njalo. Hallelujah. Abazalwane ababukela amavideo ethu ku YouTube, abazalwane abalalela ama-audio ethu whether be it ama-podcast or lawo siwathumela ku WhatsApp nakubona, siyabonga kakhulu bazalwane. Abazalwane bayabusiseka, abazalwane bayabonga bakuzona zonke indawo across the world and across the country bazalwane. Hallelujah. Kushumayela kwethu agcina but it goes to indawo ehlukahlukene. Hallelujah. Noma useChina uyasithola, noma useJapan uyasithola, sikhona kuyona yonke indawo ngokusizwa inkosi. Amen. Umyalezo wanamhlanje uthi power in weakness. Amandla ebuthakathakeni. Glory be unto Jesus. Amen. Power in weakness. Bazalwane bami, sizofunda incwadi yabaseKorinte besibili. Glory be unto the Lord. Kubekekile nje kakhulu enhlizweni yami bazalwane bami ukuthi sifunde le ndaba maqeda bese siyakhuleka. Hallelujah. Ngicela ophethe iBhayibheli lakhe hayi nelombolekwa 2 Corinthians chapter 4 iverse 7 abese asifunde. 2 Corinthians chapter 4 verse 7. Yes. Isihloko sithi amandla avela evangelini ayaqinisa ezinhluphekweni nasezingozini. 7. Kepha leqembu sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu ungabi ngokuvela kithi. Siyabonga. Hallelujah. Khona umunye oyiphethe ngenye version yabazalwane. 2 Corinthians 4 Yes. verse 7. But we have this treasure in jars of clay to show that the surpassing power belongs to God and not to us. Hallelujah. Amen. Sizoba thina sonke amehlo. Namhlanje sithanda somphefumulo wethu. Namhlanje dwala lethu usibizele kuyona le ndawo ngoba ukhona ofuna noma uthanda ukuba ukusho kithina. Siyazi ke Baba ukuba awubabizi abantu uNkulunkulu wami babizela iza, awubahlanganisa abantu singekho isizathu. Namhlanje ke Nkosi sicela ukuthi bese ukhuluma nathi uNkulunkulu wethu, ukhulume ngazuthi uyaqala wena mnikazi wempilo zethu. Ukhuluma nathi nangomoya wakho loyingcwele, umnikazi wenkonzo. Baba vula indlebe
ukhuluma Nkosi ukhulume kanye maqeda baba sibuzo kabili ukuthi ngempela Nkosi amandla onke angawakho ubukhosi bonke bungobakho kanye nenkazimulo simakade ingeyakho siyabonga ke Nkosi ukuthi akukho okuyophazamisa lenkonzo namhlanje osukwini lwanamhlanje egameni likaJesu waseNazaretha mana njalo simakade uthathe lonke udumo phinde baba khazimulisa uJesu kuyona le ndawo ngoJesu Kristu lo inkosi yethu amen. Bazalwane bami besingawakhetha amavesi ngiyacabanga ukuthi amaningi but kubekeleni enhlizweni yami for ipurpose yanamhlanje. Hallelujah. Uma sizokhuluma sizothi amandla ebuthakathakeni, power in weakness. Uma ulifunda iBhayibheli the scholars of literature bathi uma ufunda umbhalo uma urida umbhalo obhalwe kahle well written book kunento oyaye uyithole phakathi. Na uma sifunda iBhayibheli bantwana basekhaya sithola lento ebizwa ngokuba ama-hypertext. Now ama-hypertext eBhayibhelini kuthiwa acishe abangu 64,000 la ngaphakathi. Now ayike ama-hypertext? Ama-hypertext umbhalo okureferela kwenye indawo owenza ilinki between le ndawo le naleyo ndawo. Uthi ufunda ngale basho bathi njengoba besishilo ku-chapter 1 that is hypertext or hyperlink. Laba basebenzisa i-internet bazoqonda ukuba i-hyperlink yileyo nto oyipressayo ikulindele kwelinye ipage, yilento eyenza i-interconnection between ama-page awu-2. Hallelujah. Now bazalwane bami ngikhuluma kanjena as an introduction because there are many scriptures ahamba ngaloku esizokhuluma ngakho. Hallelujah. So kuba khona ilink noma kuba khona i-correlation between imibhalo ukuze iafeme noma iqinisekise okuthile. La sifunda khona uloba uPaul uma uPaul ubhalela abazalwane baseKorinte uthi kulabazalwane bami we have a treasure sinengcebo. Inkinga yokuthi uma unengcebo uzoqonda ukuba ayiphathwa isinoma ikanjani, kunendlela yokuyiphatha ingcebo. Uthi uPaul we have a treasure. Now this treasure is found in weak vessels, noma in earthen vessels. Lengcebo esinayo iseyitsheni zekuba. Lengcebo we are carrying treasure, but this treasure ukuze siyithwale lezitsha, lezi zitsha ziyawohloka, lezi zitsha ziyaphihika. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Kuti we have a treasure, lengcebo siyiphethe ngezitsha zekuba. Now kuba khona i-contrast because uma unengcebo you will understand ukuthi awuyibeki noma ikuphi noma ikanjani, uyaqaphela ukuthi ingcebo uyifaka kuphi. But uNkulunkulu esemazulwini ebuNkulunkulu bakhe wabona wakhetha ukuthi athathe ingcebo yakhe maqeda azoyifaka kithina sizitsha zekuba sithakathaka sinjalo. Wathatha izwi lakhe wazolifaka ngaphakathi kithina, wathatha ingcebo yakhe ethi umifika iguqule impilo yomuntu. Umuntu bese uyabona ukuthi angahambi nje, but I have found gold. Le gold uma sengiyitholile, uma le gold sengiyiba
izwi lakhe, that is the treasure, wayithatha wazoyifaka kithina. Thina siyizitha zebuka, thina siyawohloka, thina siyabhidlika. He took that treasure, he put it unto us. Hallelujah. Ukuze kubonakale ukuba lokhu esithenjwe ngako akukona okuncane, ngoba le ncebo uma sesiyiphethe ifika kithina iguqule impilo zethu. Okokuqala lo. Okwesibili, uma ifika le ncebo, uma ithina iyahamba iyoguqula impilo zabanye abantu, bese abantu bayabona ukuthi sesithole incebo. We have found treasure. Uma ufunda iBhayibheli kunowesifazane, lithi iBhayibheli lo wesifazane wadibana noJesu, uJesu eyokha amanzi. Uma efika edibana naye wathi kuyena, ngicela umphuzise. Lithi iBhayibheli wathi lo wesifazane, ngoba uyazi ukuthi amaJuda namaSamariya asidlelane, ngingamphuzisa kanjani? Wathi, mamela mama, ukube ukwazi isipho sakaNkulunkulu esiphambi kwamehlo akho, ngakucele kimi amanzi, ngoba bowuzophuza ungaphinde wonke, ngoba le ncebo esenkosini eqhamuka from the Lord yenza abantu to never run dry, ngoba uNkulunkulu is our source. As our source, uma sesithole okuyena asiphelelwa, uma sesithole okuyena asinqamuke, but siyaqhubeka sihambe ngamandla. Why? Because we have found a treasure that makes us ukuthi endleleni esihamba kuyona singaphelele. Uthi uJesu kubuwazi the gift of God that is before you, kube ucele kimi amanzi ozophuza ungaphinde wonke. Uthi lo mama, ngicela Nkosi ungiphe lawo manzi so that I may be able to drink. Uthi ke, no mama, before ngikupha amanzi, where is your husband? Uthi hayi angibanga nayo vele indoda nayo. Uthi usho kahle ngoba nalo hleli nayo akusiyo yakhe wena. You have had more than 5, you have had 5 husbands. Lo number 6 and 9 lo akusiyo wakho. Then lithi iBhayibheli lo mama washiya imbiza yakhe wagijimela emzini, wathi zalizobona ongitshele konke, wahamba ehambisa indaba ezinhle, ngoba ivangeli bantwana basekhaya indaba ezinhle. Ivangeli, it is the treasure that we carry. Ivangeli bantwana basekhaya iyona nto bethu umisingene kuwena, maqeda bese impilo yakho iyaguquka, bese uya understand ukuthi aze ngangena unto the riches of the Lord. I'm no longer poor, but now I have come to my inheritance. Sengifumene umusa, sengitholile ingcebo yakho. Amen. Bakabonga Jesu. Ivangeli, it is our treasure. Iyona nto ukuthi noma kuthiwa imali ayikho, kephuma kunoJesu ngiphelele. Noma mathiwa amnani, makunoJesu nginako konke. Angiswele lutho uma inkosi ingakumina. Now there is a contrast ngoba sometimes you can get izinto notice khona ukuthi izinto are not enough, ngoba kuba khona isikhala esivulekayo ngaphakathi ofuna ukuthi usigcwalise, but you will understand ukuthi lesi sikhala asigcwaliseki ngoba inkosi ayikho lapho. But the day uthola inkosi uzo understand khona ukuthi sengifumene yona into okuyiyo iqiniso ebefanele ukuba ngabe ngasheshe ngayithola, iyona eyoba
ukuphila kimina ukuthi noma kuthiwa isiliva negolide azikho, uma nginenkosi ngiphelele, I am complete, I am satisfied, I am made whole. Why? Because I have the Lord by my side. Hallelujah. So to have Evangelism, it is a treasure that you can possess. Yingakho ke bantwana basekhaya siyakhulela. Uma sithandaza uke ungene emthandazweni izinto zakho ziphetha. Uyibona ukuthi ziyabhetha, uthi uyahlanganisa, ungahlangani, but uthi emthandazweni nyayo. Mawufika emthandazweni ukhuleke, uthi uphuma khona uzwe ukuthula okudlula kokuqonda, uzwe into ethi yonke into izoba right. Yet uma usibheka isimo sakho, izinto ayikalunga, ubheka izinto zakho azikahlangani ngendlela othanda ukuba ihlangane ngayo, but because inkosi is right by your side, he assures you ukuthi everything izolunga for you. All shall be well. Angithi uma unenkosi banasekhaya, une-treasure, unengcebo ephelele. Noma uthi uyabuka empilweni yakho ubona ukuthi yini engekho right, but if the Lord is there, then uzokwazi ukuma, uzokwazi ukuqhubeka, uzokwazi ukunqoba. Ngoba uphethe ingadla ehlula yonke into. Ayikho into ezoma imelane namandla kaNkulunkulu empilweni yakho akhathalise ukuthi. Hallelujah. Nothing shall stand. Ngoba wena usiya umuntu nje yazi very expensive. Lithi iBhayibheli uma likhuluma about ukudalwa komuntu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasinitha. Lithi iBhayibheli he knitted me together. Now lithi iBhayibheli uma ulifunda kwahlala umhlangano, amazulu ehlangene, ukubuka indalo kaNkulunkulu uzothola ukuthi kunezinto othi uma uyibuka uvele ubone ukuthi these things are very priceless. Uthi uNkulunkulu mehlala mntanasekhaya, wathi uNkulunkulu asenze umuntu ngomfanekiso wethu, maqeda bese uyasifuza. Yingakho wathatha umoya wakhe waphefumulela umuntu ukuthi bese umuntu uyaphila. Yingakho uNkulunkulu wathatha ingcebo yakhe wayifaka kumuntu ukuthi umuntu uzoqhubeka aphile. Uphila nje ngoba uNkulunkulu is not just any other person, but uNkulunkulu, he is the King of kings. uNkulunkulu uyinkosi. Inkosi inani bantwana basekhaya? Inkosi akusiyo inkosi nje, but inkosi ngombuso. It is because of the kingdom that we have a king. So he rules in his kingdom. Now we kingdom yake then there are things what uma uyibona mntanasekhaya ubona ukuthi this is very dear, this is very priceless. Now uNkulunkulu, he goes and ayonitha together in your mother's womb. Athi uma sekamnithile maqeda athi ngiyomnikeza provision. Umefika emhlabeni athi uDavide umephala encwadini yamahubo, uyini umuntu uma umlandele kangaka nendodana yomuntu ukuyinakela ngoba kunale treasure uNkulunkulu ainveste kumuntu, kunale treasure ekwathi uJohn ebaleka angayafanele ekhona. uNkulunkulu wamlanda ngoba kunento ayifake ngaphakathi kuyena, for he knows that is the treasure that is in you, and that treasure kunento efanele ukuba iyambule, that treasure kunento efanele ukuba iveze. That is why uJoel unekhuluma uthi let the weak say I am strong. Ngoba we are in the kingdom
of God. Thank you, Jesus. Siyikhonzi zevangeli Hallelujah. abaphathi Jesus. bemfihlakalo. Hallelujah. Yile mfihlakalo esiyiphethe, it is ivangeli. Hallelujah. Amen. It is ivangeli. Uthi Joel njengoba ngisakutshela, let the weak say I'm strong. Yes. Ngoba the kingdom of God kahle kahle isebenza nge-weakness yakho. In your weakness kulamandla wabona khona. Ngathi abangizwa bazalwane, onyangizwa bazalwane sisonke, Amen. angihambi ngedwa. Weakness kulamandla owabona khona. Uthi uPawuli ngathandaza enkosini kathathu ngoba ngingeve nyama liyamhlaba iva Nkosi, susa iva, remove the thorn. Then the Lord replies, athi Pawuli angisusi iva. uNkulunkulu ezosebenza ngawe wenza make sure that uyanika iva. Awuhambi ngenkosi iva unganalo. You need a thorn in your flesh. Then the Lord will use you. Unless there is a thorn, then I'm disqualified from serving the Lord. Then I know that the Lord angisebenzisi. Or because ayisebenzisi into engayitestayo. Finally ayiteste ukuthi this is tried and tested. And for you to be tested, you will be tested by fire. Uzobasela umlilo. Lowo mlilo uzovivinya ukuthi inkosi ingahamba ibanga elingakanani nawe. Hallelujah. You will not die in the fire. Hallelujah. Amen. Kahle that fire ongena kuyona, it is not meant to burn you. Kahle that fire is meant to bless you. Fanele nje ubheke kahle ukuthi umlilo uzowenzani. Ngoba umlilo uvamisile ukubasusa abantu. Nalabo bathembile ukuba uma nami angene emlilweni basuke ungasaba bona. Abanye bahambe bakhuluma kabi. Basuke bangakhona. Wena uqhubeke through the fire. Uthi uyabheka ubonke yodwa. Owokuqala uzothuswa umlilo ukuthi ama-temperature washintsha. Wasemizwa ngiyasha manje. Bese uqaphela into eyodwa, the more you stay in the fire, uqaphela ukuba it is strange ukuba ngiyaphila while in the fire. I am surviving while I'm in the fire. It means this fire is not meant to consume me, but this fire is meant to propel me. If the is away now, then you start to embrace lo mlilo. Uthi noma ngene emlilweni, ngiyazi wena Nkosi ukhona. Noma ngihambe endleleni okuyisigodi sethunzi lokufa, ngiyazi wena Nkosi unami. Akukho la ngiyongena khona, wena Nkosi ungekho. Maqala besiyaqhubeka. Thank you, Jesus. Now, read the Bible. Nina bazalwane. Ni ubupristi. Nina ni ubupristi. Nawo mayengosama saphuna kahle. Nina ni ubupristi wobukhosi. Amen. You are a royal priesthood. Amen. You are a royal priesthood. Why? Because you belong to the kingdom of God. That is where you belong. In the Bible,
Uma ulifunda ngokuza kwaKristu wasipha amalungelo. He gave us an inheritance. Ukuze sibizwe abantwana bakaNkulunkulu. We are joint heirs with Christ. UKristu eyoclaima ifa. Nami ngisefeni nasemasulwini. I have a claim in heaven. Now, we are in the kingdom. Hence God is done. He created us as His people. Ukuba sifane naye simfuze sibe in the kingdom. Ukuba sizokwazi ukuba siphathe onke ama treasures aku kingdom. That is why even imali must move, because we understand uthenge nezwi lakhe. Uthenge nezwi lakhe, silver and gold are His. So when you worship or serve Him, He will provide you. After they've given you Paul, isipho Paul yabonga kubazalwane uthi kwanga uNkulunkulu amagcwalisa idimo zenu ngokwengcebo yakhe esenkazimulweni. UNkulunkulu is not just God, but He is a God onengcebo. Lengcebo yakhe uyayidispersa njengokuthanda kwakhe, uyikhipha njengokuthanda kwakhe, uyinikeza abantu njengokuthanda kwakhe laba abamfunayo. Njengoba asho uPaul athi lengcebo sinayo isetsheni sebumba. Athi umeqhubeka uPaul kule verse esifundile ukuze kubonakale ukuba amandla awaveli kithina, but amandla aqhamuka uNkulunkulu. Yebazalwane kunamandla efanele ukuba abonakale. Nisibona nje asikazokwenza izinto eziningi. Sifofeza amandla wokuqala awokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuma nomuntu. Sekwenzeka konke uNkulunkulu umuntu akamdeli. Amandla esibili awokwenza ukuba abantu bese bayamkholwa lo Nkulunkulu ngoba sebabona ukuhamba kwethu, ngoba sebabona izinto zenzeka, ngoba sebabona abantu bephila, sebabona impunguthe ivuleka amehlo, sebabona imumulo ikhuluma, babona abafile bevuka, babona abagulayo bephiliswa. Amandla. It is the power of the Holy Ghost. Akhona bazalwane amandla. Awuzufinyelela kumandla uma unganabudlelwano nenkosi. Spend time with the Lord for you to experience and witness His power. Kunamandla egameni likaJesu. Lawo mandla enza izinto. Lawo mandla aqhashula izibopho. Lawo mandla aphula amajobo. Lawo mandla aqhaqa amaketane. Lawo mandla avula iminyango. Lawo mandla izinto abantu abathasenzeki, but inkosi ziyenzeka. Abantu basalele kuzana bathi kanjani bese siyama thina sithi amandla wenkosi akuwona wethu, akukho thina sikwenzile, senze into eyodwa, sifunele yena uNkulunkulu waqeda uNkulunkulu wenza umsebenzi. Ukuthuma intshumayelo yamanje. Hallelujah.
of the Lord. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi njalo ngibalela babili. uMose ubezothunywa eGibhithe uthi Nkosi uthi wenze njani Nkosi uthi hamba Mose uyokhipha abantwana bakho eGqilini hamba ukhuluma noFaro umtshele athi ngiyothi uFaro athi ngomtshela ukuthi Pharaoh let my people go athi oh okay ngiyosho mina athi ya athi manje Nkosi ngoba uyazi ukuthi mina lo akwazi ukukhuluma nginamalimi umlomo wami nje uyabindeka ofana ngamizwe mangifika la uthi uNkulunkulu emphendula Moses don't give me that uthi Moses awungitshele ubani odale isimuntu ubani odale umuntu ongawazi ukukhuluma akusiyini na Moses hamba yoyenze umsebenzi nano Aaron ngiyamfaka hamba naye uyofika khulume wena bawufika lapha uyofika wenza umsebenzi wamanga. Hallelujah. Owesithu Paul lithi iBhayibheli njengoba ngisaxoxela ukuthi wathi never wathi uNkulunkulu kuyena Paul iva angithathi wathi Paul wena mawubona ukuthi uthakathaka kahle kahle kula unamandla khona I am relying on your weakness to demonstrate my power la ubona kahle ukuthi akunamandla wokwenza lento thembela kimina ungabheki wena kula lento izokwenzeka khona yenzeke futhi excel uthini weJehova uthi uJehova umekhuluma ngayo Paul uthatha izinto ezithelelekile asebenzise zona ukuze adumaze lezi ezithi ziyaziwa uthatha izinto eziphansi athatha izinto ezingekho ukuze ajabulise lezi eziphezulu nalezi ezithi khona uNkulunkulu uthatha nothing ayohlalisa phezulu basalele kuzama ukuthi kanjani but ngenkosi iyenzeka elithi iBhayibheli uma ulifunda ukuze ngabi khona ozoposta athi yenze nje ungamandla ami yenze nje ukwazi kwami but kube ukuthi inkosi yenzile ukusibona siqala sima asimelanga simiswe inkosi ukubona simile sishumayela hayi ngoba siyazi hayi ngoba iBhayibheli sihlalela 24 hours ungahlalela 24 hours ungaphumi lutho but ngoba inkosi ifuna ukukhuluma izokhuluma ngawe. Nkosi ngathi mina Nkosi bengikhonzela right lapho kade ngikhonzela khona nginganankinga ngishumayelela once in 3 months ngoba ngizwa kunento engathi yangishisa makwenzekile ngizoya ngoshumayela ngicele bangipithuba wena ngishumayela esikolweni assembly wena ngicela esontweni lapho kade ngikhonza khona ngisubmitha khona beng right Nkosi noma kuphele 4 months ngithulele right la ngikho ngoba angifuni ukuza kuwe maqeda ngithi ngiyakwazi ukukhuluma angikwazi Inkosi ithi manje ungena esigabeni sokuthi ube umfundisi ngakhuluma naye ngathi baba uyaza ngikwazi ukukhuluma lapho ngikhona right hayi ukuthi bengithanda kuba umfundisi hayi ukuthi kunento lokukhazi engidonsile ayikubeki right la ngikade ngikhona but inkosi uma isithi iyafuna
inkosi iyakufuna. Uma ungayenzi lo inkosi ethi kwenze uzoyibonela. Ngathi inkosi I am available. Thuma mina la ufuna ngiye khona. Mawukhumbule angikwazi ukukhuluma. Ngathi inkosi wafika kuJeremiah washo the very statement wathi inkosi angikwazi ukukhuluma. Nami ngisho njalo angikwazi ukukhuluma. Then wathi kuJeremiah sengithinte umlomo wakho ngafaka amazwi akuwe usuyabona wonke umuntu enguthuma kuyena ufike ukhulume yonke into engithi hamba uyikhuluma nami kanjalo wenkosi yenza njalo nakumina ukuze ngikwazi ukuthi ngiyokhuluma ama-mysteries akho ukuze ngikwazi ukushumayela egameni ngishumayele ngesibindi without compromise. Yenze njalo inkosi emhleni yambheka ngayo wenza umsebenzi. Nami ngiyamangala uma ngibona week after week after week ngiza ngizoma ngibe nomyalezo ngomilise bandleni lakhe. Nguthathi light angenzi ngoba ngiyazi. I go, I pray, I fast, I prepare, I read the word so that I'm going to hallelujah. Ngifundele iBhayibheli, ngifundele noShumayela. Ngoba uzoba nenkinga ukugcina abantu indaba ufike lapha bakhokhela ama station. Ya wena mama unenkinga, wena sibani unenkinga, wena fanele ubanikeze izwi loyenza umsebenzi enhlizweni yakho. Hayi ukuthi wena uhlale ugathi indaba zabantu wenza bakuphela intshumayelo zoshumayela ngamagama abantu. Hallelujah. When you are weak, kula inkosi ibonisa khona amandla ayo. Ngithi wena esengqina power in weakness. Kunamandla abonakala ebuthakathakeni. Kunamandla aphezwa ukuthi abantu babe weak. Yingakho fanele size phambi kwenkosi sithi inkosi uNkulunkulu yasazi simthakathaka bakuyasazi inhliziyo zethu ziyahluthuleka bakuyasazi asikwazi ukubelezela yenza umsebenzi kithina sifundise wonke ukuze kubonakale amandla akho ukuze ekugcineni bathi akahambi yedwa kunesandla sakaJehova la noma unjani noma abantu bangavumi bathi ekugcineni bazophuma bathi kunesandla. Asifune into ukuba inkosi sibambe ngesandla because siphethe ingcebo sifana nabantu abaphatha imali ezihanjiswayo. Le mali ephathwa ama-FG. Hallelujah. Lele mawuya lapho yosebenza kubo FG G4S zonke le ndawo. Into yokuqala abatrainer ngayo ukuthi bana ukwazi ukudubula. Ngiqaphela into eyodwa. Mawubheka abantu abasebenza lapha kule moto kuyona wonke amamola asiyakhona. Angikhumbuli mina ngibona umama noma umuntu wesifazane aphusha le troli ahamba isitroli. Hlala njalo kuwabantu besilisa kuwamadoda. Ngoba why bazalwane? Because a man can be brutal. Hallelujah. Inkinga yomuntu wesifazane ukuthi ube abe emotional. Hallelujah.
kodwa bafika bamkhomba ngesibhamu akhale abangumsindo bese bamdubule khona lapho omunye bangamdubuli abulawe nje ukuthi uvele wathuka. Hallelujah. But the man is logical in nature. Ingqondo yakhe isebenza ngokwelogic. Wenza lokho kube so, kube nje. Hence kunikwa bona ibhamu. Angeke uyosebenza lapha uphathe imali. Maqeda ungaphathi isibhamu. Lesibhamu lesisho ukuthi uma igebengu ifika zokuhlasela uyakwazi ukuthi usithathe udubule lafanele ukuthi udubule khona. Nathi kanjalo asihambi nje kwezinye indawo sigene ngoba kunengcebo esiyiphethe, kunengcebo efanele kuba ivikelwe, kunento kaNkulunkulu asiphathise yona that shall be protected at all costs. Asindi noma yini, asigene noma ngabe yikuphi, amandla umephela sibuyela kuyena ngoba uyakumpa yena oyethile amandla uyamnika